yayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitima samampondo kwabamkhulu umkhulu phakathi ame. Waqhubeka njalo uShembe kulo lelizwe laseMthwalume, eshumayela izigodi nezigodi. Phela amakholwa aseyemesaba emveni kokuba phela ehlulekile nenkosi yabo eyikhaladi enkantolo. uShembe phela wayehlale ehamba nalo idlanzane labantu eshaya lona ugubhu lwakhe ehlabelela. Umfana owesuke elusa izinkomo wayishiya izinkomo ilandela uShembe. Omame nezintombi ababesuke besemasimini babeshiya amageja belandela uShembe. Ababesendleleni bebheke kuwo emabandleni aseYurophu ayefika nabelungu babethi bangaluzwa lolu gubhu nokuhlabelela kwakhe uShembe bethatheke kakhulu bayishintshe indlela yabo ebibheke emishini belandela uShembe. Wayeyinkinga uShembe ngoba ngisho nabo ababesuke beya emngcwabeni wayefika lowo mngcwabo awuvale. Wayewuvala ngakho ukubuza ukuthi ubani oshonile lapha, bese beyasho abantu kodwa bengalindele lutho. Nabe besuke bemba umgodi babeziqhubekela, nababeziphuzela utshwala babeqhubeka. Ilapho uShembe uma sebemkhombisile ukuthi lona oshonile ulele kuphi, wayevele aqonde ngqo khona. Bese abazalwane bezitshela ukuthi uyombusisa ukuthi endleleni yakhe ahambe kahle umufi. Kodwa kuyothi kungazelele muntu kubonakale umufi esephuma ezihambela ngezinyawo zakhe endlini, ebese ethi uShembe, sondezani iphalishi ukuze azothola amandla. Wethuke wonke umuntu bese kuthathwa iselesele lifakwa emgodini, bese umgodi walowo kade eshonile ezongcwatshwa khona bese uyagqitshwa. Nakhona lapha eMthwalume wayesaqhubeka nalo lolu hamba lwakhe nedlazane behlabelela beshaya lona ugubhu. Kanti uhamba njena uShembe uzozithela lapho khona kwakunomshado. Kwakusina izintombi nezinsizwa ziqephuza esigcawini. Abakamakoti nabakamkhwenyana kuyaqophiswana. Kodwa kwaba uqhamuka kwakhe njena uShembe. Bonke abantu ababesina bama babuka uShembe, kanye nabantu ayehamba nabo behamba behlabelela besina. Ilapho kwavele khona kwahlakazeka wona umshado, ngoba bonke abantu ababelapho emshadweni, abakamakoti nabakamkhwenyana, balandela uShembe. Ngisho naye umakoti imbala walandela uShembe. Isigcawu sasala kanjalo nedlanzana labantu bakwamakoti. Ilapho wasuka khona umsindo. Leli dlanzane elalisele lakamakoti lathukuthela laveva, labe selithatha isinqumo sokuthi liyommangalela uShembe enkosini. Babeyobika kuyo phela inkosi lena eyikhaladi eyayimsongele uShembe ukuthi ngelinye ilanga ngiyoze ngikuthole. Inkosi yayisathukuthele kakhulu, yathi ngokuzwa lesi simangalo yajabula kakhulu, yathi namhlanje ngihlabene. Manje sengimtholile lo Shembe ekade ngangimfuna. Inkosi yabe siyithola kanjalo-ke intuba yavulela uShembe kanye naye uYengweni icala egameni lomndeni okwamakoti. Nangempela kwafika isikhathi sokuthethwa kwalo icala. Yabe isithi inkosi kuShembe, umangalelwe isizwe sasenkumbini ngokuhlakaza umshado. Enkumbini phela kwakuyilapho kwakusuka khona yena umakoti. Kodwa uShembe ngokuthweswa leli cala wabonakala eseguqa ngamadolo. Wabe eseqala ukukhuluma wathi, njengoba ngiguqe lapha ngamadolo, ngihlonipha ibandla lamadoda alapha, angiguqeli wena. Lamazwi wayewabhekise ngqo kuyo inkosi eyikhaladi. Waqhubeka uShembe wathi, icala lami ngeke liqulwe nguwe ngoba awusiye umlungu.
ngempela, futhi awusiye umuntu omnyama wangempela. Wena ufana nomnyusi, ufana naso isilwane esiyingxubevange yehhashi nembongolo. Ngakho-ke awukwazi ukuthetha icala lami. Waqhubeka uShembe wathi, bheka uJehova ungithumile kule ndawo oyibusayo, kodwa akusiyo eyakho. Namuhla ngiyakuphuca lobu bukhosi bakho. Wayekhuluma njena uShembe kusesigcawini kukhona umfana omncane wakwaLithuli ogama lakho kwakuthiwa nguNkukhu, naye owayehlezi ethamele lowo mhlangano. uShembe wambuka lo mfana isikhashana eside. Waqede lapho wamkhomba lo mfana wathi, ndodana yami, ngiyakugcoba namuhla ukuba ube yinkosi yesizwe sasenkumbini. Kusukela namuhla usuyinkosi. Waphendula umfana wathi, ngiyezwa baba, ngiyabonga. Waphenduka lapho uShembe wabheka inkosi eyikhaladi wathi, namuhla ngiyabuthatha lobu bukhosi kuwe. Lelizwe kade liqalekisiwe ngoba liphethwe inkosi eyikhaladi. Kunamhlanje selibuyiselwa kumuntu wohlanga wase-Afrika. Amadoda endawo avumelana ngo-elethu ngalamazwi ayekhulunywa uShembe. Aqede asukuma athintitha amabheshu awo. Abe esethi, isizwe sethu namuhla sesinenkosi entsha. Libuyilwe izwe lobaba mkhulu. Akekho owayazi ukuthi uShembe wayewaze kanjani umlando wakule ndawo ukuthi ubukhosi boselwa babuvele bubukhosi bakwaLithuli obathathwa yibo phela abamhlophe, baze bagcina sebuwele ezandleni zalo leli khaladi. Akuphelanga isikhathi eside uhulumeni walikhipha leli khaladi esihlalweni sobukhosi. Kwafika nayo incwadi eyayisuka ePitoli eyayifakazela khona ukukhishwa kwayo le nkosi. Wabe sekuhlala yena lo mfana omncane okwakuthiwa nguNkukhu wakwaLithuli. Waze wakhula lo mfana ekhulela esihlalweni, wabe seqala lapho esethetha amacala esizweni sakwaLithuli. Yaphinde yashweba kanjalo inkosi yekhaladi kanye nalo ibandla lase-American Board, okuyiwona amabandla okuqala ayefike nabo abelungu. Kwaphenduka naso isifundisa sakaKhawula esasiwumvangeli kulo leli bandla, owayesifundiswa kakhulu njengoba wayebekiwe waba izemtiti. Ubuyini-ke wena uma kwehluleka abantu okwafikela kubo inkolo yobuKristu, kwaze kwaguquka nabavangeli nabefundisi bakhona bathi siyayikhetha inkosi yasephakameni, njengoba uqhamuka kulo ibandla lakho eliwugqibkhowe liyaguqa lapho ikumkhendlela mzula amafutha omcovid into nesuka phade. Amen.